7, talk too early. Oh, Indaba, talking my business, isintu, nazo zonke indaba zabasha. Right, every Wednesday between 7 and 8 I bring you Indaba Yesintu la sixoxa khona ngezinto ezithinta amasiko and kuphinde futhi kube platform yethu yokuthi sifundisane esikhathini we kunezinto eziningi ezingelona iqiniso nokuzwa abantu benza izinto uthola ukuthi awazi noma zinjalo noma ukopisha into eboni yenziwa eceleni and kwesinye isikhathi uthola ukuthi abantu bakhula bengenabo abazali abangabahlalisa phansi so lolu hlelo ke siyakwazi ukuthi silethe ama experts kuthina azokwazi ukuthi asichazele wabuze nemibuzo. We also create a platform ye debate as well. Lama shows ke ngawathola mungasiwa check ama videos awo ku YouTube Ngokwazi FM sina ku TikTok as well. Check Ngokwazi FM account and for a contribution ke or questions ungawafaka even ku page elithi Indaba with Alex on Facebook na Twitter #Indaba Yesintu. Izinto esizaziyo zokuthi isintu sinendlela yokukhulisa ingane entombazane kuze kube nanama stages akhona nokuzwa khulunywa ngokukhuliswa komuntu umhlonyane uyagonqa kunyuke njalo emule ekhehle njalo kodwa umbuzo ukuthi ke kwi society la phela kusiphila abafana namantombazane abafana bona beke bakhuliswa kanjani uzothola ukuthi ezinye zezenzo okuthiwa ezenziwa abantu besilisa ekuphileni zinomsuka ukuthi umuntu usuke ekhuliseke kanjani khona ini stage mhlambe eseqekayo sithini isintu ngendaba yokukhuliswa kwabafana ukuze nabo bakhiwe ekukhuleni kwabo. To help us get unpack and discuss the subject namhlanje we have a author ne researcher yesintu we experts nokuba nayo ohlelweni impunga yesintu umlekelelo kwambanjwa mnumzane Mbanjwa sekubingelela sikumukele gagasini Sohlaza angibingelele umhlaba wonke ngibingelele kuwena ngiphinde ngibingelele nakuza kwethu esihamba nayo kulosuku lwanamhlanje. Siyakumukela khathini udokotela uSicele Ngobeso lo oyi traditional expert sikubingelele Mqungebe. Ngiyabingelela kuwena babamthiyane ngibingelela nakumfowethu la ngibingelela kubalaleli bonke abalalele khona manje ukuthi sikwazi ukukhuluma amen. Sure. Angiqala la kuwena ke namlekeleli izinto eziningi ziba yimfundiso umuntu akhula nazo ngisho bethiwa mhlawumbe siyasebenza even ephakathi nje kwabantu nasekukhuleni kwakhe phakathi kwezinye ingane even nakhona ku leadership into engapheli leyo ukuthi indlela umuntu asuke ekhuliswe ngayo iyamshape isimshapela ikusasa. Ingane emfana ikhuliswa kanjani umqhathanisa nezinto zonke lezi sengiyibalile okuthiwa ziyenzeka uma ingane entombazana ikhula le emfana ke ngokwesintu Sohlaza asiqale sibonge kuqala ithuba elihle kangaka nesihloko esihle kangaka esivelayo ukuthi sizosidingida ngenhloso yokuphilisa abantu. Lento Sohlaza yokukhulisa ingane yomfana iyinto eyivela kancane kakhulu njengebhitikoti kumakoti. Abantu abaningi Sohlaza banolwazi lokuthi umuntu okhuliswayo ingane yentombazane. Ukuphendula umbuzo wakho Sohlaza ngizofisa kuqala ukuthi sichaze inhloso nqangi yokukhuliswa kwengane yentombazane kuze abantu emqondweni nabo bezobona ukuthi kungani ingane yomfana kubaluleke ukuthi ikhuliswe. Isiko leli Sohlaza elikhona kodwa ngesizathu sokuthi sisukile emasikweni ethu nakwisintu sethu sakulahla lokho. Inhloso enkulu Sohlaza yabona ngenkathi iqala ithomba ingane neyomfana iyathomba. Eyomfana ingane mayithomba ngikhulume ngayo ngoba sikhuluma ngayo namhlanje. Mayithomba Sohlaza ifike esigabeni la iziphupha khona yenza ucansi nesalukwazi kwesinye isikhathi ke kuyenzeka ngabe ugogo omdala kodwa kube nje owesifazane kuthi makuse ekseni isuka isimanzi ngoba ngenkathi iphupha yenza ucansi ila isuka isingena khona esigabeni sokukhula amathongo asuke ifundisa ingane ukuthi lento ekuwena isebenza kanje wezwa lonto kodwa into ekufanele ukuthi yenzeke Sohlaza inqwele kufanele ukuthi umfana mase sephuphile isalukwazi zihlale naye phansi zimfundise ziyamkhulisa manje ngokolwazi ukuthi lento umfana ophuphu yenza ayivele yenziwe kodwa kufanele ukuthi uganwe. Yabona ngethana indlela oyichaza ngayo naneyibonelo ukuze ke ngingakuphazamisi kulokho busakhuluma ngakho ukhuluma ngama stages ke la lo muntu eba no 10 no 9
Esilandela lapho ke ngizobuye ke sengithi ke ngokwesimanje siqhathanisa kanjani. So ukhulumeke ngendaba leyo ukuthi ke useyathomba okudlulela lapho ke. Yabona Sohlaza ngenkathi esethombile okusuke kubalekile uyise wakhe umfana. Kubalekile na umfana okanye ingane yomfana ukuthi ikusho lokho ngoba kunesiko lesintu. Into yokuqala kufanele ukuthi ayenze lo muntu umephuphe lokho. Kufanele ukuthi ahamba emfuleni ayogeza emfuleni ohambayo. Wezwa leyo uma esegezile emfuleni ohambayo ubaba wakhe kufanele ahlale naye phansi njengoba ngisho ngithi ingqwele ziyamcije kweluseni kufuna zimfundise ukuthi umfana lento ophuphu yenza ayivele yenziwe entombazaneni kodwa umuntu wesifazane uyamhlonipha kufika isikhathi sokuthi uganwe yona ndlela leyo oyovusa ngayo umuzi kayidlo uyise wakhe kuyobe sethatha imbuzi esekhuphukele emathongweni sewabikela ngesigaba umfana sengene kusona aphinda wanxusa ukuthi umfana akakhule nenhlonipho akwazi ukuthi azihloniphe izingane zabantu ngoba mawubuka enkathini namuhla Sohlaza kugcilwe kakhulu ohlangothini lamantombazane kodwa abafana kugcilwe kuyona. Alright, ngiyakuzwa umlekeleli ukhuluma ngezinto lazo ukuthi ingqwele izomtshela umfana ukuthi kwenzekani wakhuluma ngendaba yokuthomba wayesezongena ke kwipart esizoxela kuyo yokuthi ubaba wakhe uzohlala naye phansi ngaphambi kokuthi enze imbuzi kodwa ke namhlanje we know ukuthi azisekho izingqwele ayisekho imfula ehambayo okwesithathu akuzona zonke ingane ohlangana nazo today ezihlala nobaba so ku 2022 kumanje yini ke ezovala lesi sikhala sokuthi akusenziwa kanje mqungephe okay angibingelele emthiyane ngibe sengithi kubantu ukubala kwethu ukuthi sizobuyisana sifaka nomqondo ukubuyisana nje abantu ekutheni bazi ukuthi isintu sikhona nanokuthi ke asigxile ekutheni uma kufika isigaba sokuthi umfana ngoba okwakuqala ma ekhuluma ngengqwele mhlawumbe masigcizela kuye uza kwethu lo bekuwukuthi qala ingqwele bekuumuntu omayo nje ekutheni uma umfana usakhula nje baselusa kunezinto okufanele uzazi makufika isigaba sokuthi manje usunamaphupho akukhombisayo ukuthi ungena straight so abaselusi abafana njengamanje bakhulele lokushini and bahlala emaflatini nabazali babo kumbe impilo isishintshile so kulesi sikhathi samanje kumele kube nendlela ezovala ke leso sikhala yini ezokwenziwa ke namhlanje ukuze ingalahleki lento ayichaze njengebaleka kangaka umlingani wakho. Okay mhlambe into ebalekile uma umntana engabe kuthuhlala nomama seselokishini asikho endaweni yasemakhaya kubaleka kakhulu ukuthi abantu abangabazali bakwazi ukuhlala nengane noma ngabe umfana ingane mayisuke ingakabi age of 21 isuke isabelong ngaphansi komzali ezinye zezinto ezidala ukuthi izingane igcine zibe senkingeni ukuthi abazali abahlali nengane kuze kufike isigaba sokuthi ubona umuntu masithi umfana agcine ekujabulela ukuba nomunye umfana kunezinto engaxoxwa abazali abangafuni ukuyikhuluma okubaleka kakhulu ukuthi umfana ukuzabe umfana kubaleke ngani kuwe namzali ukukhuluma naye ukuthi uyazi njengoba ngikuzele ngaqamba igama ukuthi indodana like kubalekile ukuthi wena wazi ukuthi uma kufika isigaba sokuthi unamaphupho manje sekuyinto ezobuyenza ukuthi wena kufanele wazi ukuthi umfana straight awushintshe lapho so naloko igama engicela uzolibamba lapho elishoke umqungebe la ngobese ukuthi now that akuzona zonke ingane ezihlala nomuntu oyi father figure okhona efamilini wesilisa ohlonishwayo kuyasiphoqa ukuthi zikhuliswa ogogo but azibawaqalwe lawo ma conversation inamba ke 0861596596 kwi community yakho emphakathini kumbe mhlambe nasesikoleni uthisha ngoba nabo bagcina sebethala bekwenza lokho ngabe kuyenziwa emakhaya ngiyafisa ukuthi ushare nathi mhlambe na ukhule ngaleyo ndlela yini ekwenze waba yilokho osuyikhona namhlanje bese zongena ke kule yokubekwa komuntu wesifazane isandla whether bekuyibhasi kiwe esikoleni and then ke umfana ushaya omunye umfana or ushaya intombazane kuze kufike la ukuthi khona ke i-girlfriend yakhe uyayishaya uyibeka isandla khona la isiZulu esikhuluma khona ngokuthi sithi lento yenziwa kanje noma ayenziwa kuze kufike ekutheni oyenzile uzohlawula ndlela Sohlaza into efana naleyo ukubeka umuntu wesifazane isandla ngokwesintu sethu amadoda okanye abantu besilisa babavikeli babantu besifazane ngokwesintu sethu kuthiwa umuntu wesifazane uyingane
hayi ngoba nako ukuthi umuntu wesifazane ukuthi simbukela phansi masithi uyingane. Uzokhumbula Sohlaza ukuthi ingane mawuyibona umuntu lo ekufanele ukuthi umnike uthando nemfudumalo. Kushiwo ngaleso sigaba ukuthi abantu besifazane bazi ingane. Umuntu wesifazane mawukuthi uyabona wena njengana hayi ukuthi ukwehliswa hayi ukuthi ukulingana kwabo nomuntu wesilisa umuntu o vulnerable o fragile obucayi. Exactly Sohlaza. Abantu besifazane abantu ekufanele ukuthi thina abantu besilisa sibavikele. Uma ke Sohlaza ingane zabafana nazo zizokhuliswa. Uzokhumbula ukuthi ngithe ukukhuliswa komuntu kukhuliswa ngokomqondo. Yingako nengane entombazane mesithombile ivalelo besiyafundiswa kuthiwe umntanama usezudlala umacashelana. Kanjalo nengane yomfana uma zizocijwa Sohlaza zitshela ukuthi umuntu wesifazane umuntu ohlonishwayo, umuntu ophathwa kahle, umuntu ovikelwayo. Umuntu oshaya umuntu wesifazane Sohlaza cha. All right. Ezimpawini ke kulolu hlelo kubona kwama topic esiwadiscussayo kuhamba kube ukuthi uyabona ke mawubona izinto ezifana lezi ziwuphawu lokuthi lo muntu akenzelwanga ukuthi nokuthi zikhona izinto mhlambe kuthiwa ziyaqapheleka ekutheni uma kweqeke lezi igaba ezibalekile zokukhulisa lo muntu ekukhuleni kwakhe uyombona ukuthi behavior yakhe enza ukuthi nokuthi uyabona Sohlaza masingagxila mhlambe kuyena umuntu wesilisa ngoba ayivamile kakhulu kubantu besilisa zikhona Sohlaza omunye ukuthola ukuthi uyafuna ukuganwa okanye izinto zakhe azihambi kahle kanti indaba ike kutheni elakhe ithongo liyafisa ukuthi adlule kulesigaba sokuthi akhuliswe. Uzokhumbula Sohlaza ukuthi lo muntu into yokuqala eyenzakalayo ngenkathi engene esigabeni uphupha enza ucansi kungeve ukuthi isilwane kodwa ingoba usuke engena kuleso sigaba makuse ekseni usuke ezingcolisile lo muntu kusuke kuphoqa ukuthi ahamba aye kogeza asuse lokho kungcola suke ezingcolise ngakho manje ngenkathi eqala umuntu ekhulu uthola ukuthi lelathunza akazange alisuse kuyena lokwakuncola. Uzokhumbula ukuthi nomuntu wesifazane naye isigaba sobungane uyasisusa ingaka ingane mayenzela umhlonyana bese ihambe iye kuphi emfuleni yogeza emfuleni ohambayo nomuntu wesilisa ngokunjalo Sohlaza bakhona uthola ukuthi amathongo abo ayakukhalela lelo siko ukuthi lenziwe. Okay. It's ngithatha your comments ku 0861 596 596. I'll be reading your comments as well ku page Indaba with Alex. Ngiqala ku Moses Show. Sawubona Moses. Ngibingelele Mr Alex njani umsakazi? Siphilile kunjani kuwena? Ngiyaphila kakhulu umsakazi. Yazi manje siyabonga ukuthi usilethele ubaba okwazi ukuthi kwashise kanje. Umsakazi mina ebengifuna ukusho but ilokho ukuthi uyabona ngoba ingane yomfana ifundisa ubaba. Into ebaluleke kakhulu le ukuthi ubaba kuyabiza ukuthi ahlale phansi nengane yomfana ayichazeke ukuthi uma ngabe isakhula iziphi izinto okumele azenze iziphi izinto okumele angazenzi. Uyabona ukuba kuthiwa abazali bethu esikhathini samanje bayakwazi ukuthi bafundise izingane angabe bathi ngisho abafana laba abantwana nabodwa ngababekho ukuba kuthiwa bayakwazi abazali ukuthi bafundise izingane. Manje inkinga esuke yabakhona la ile ukuthi abazali ebesikhathi samanje balahleka but ilento okuthiwa imfundiso base bekhohlwa ile mfundiso endala leyana iyona lento efika yasilimaza kakhulu manje ubaba njengoba eyiveza useyiveza manje kanti vele isilahlekile. Okay. So kusho ukuthi sesosebenzisa zona inkundla zezokuxhumana ekutheni le information ize ifike isabalale njengoba desho nje uMoses. Ngizobuyela ke kuma guest ami we have impunga yesintu umlekeleli imbanjwa bese ke sizoba ke no baba ke ungobese naye oyisazi esintweni. Before siphendule uMoses ngithatha nangu uProf Hlatshwayo. Hayis. Baba sikhangane njani? Siyavuma kunjani kuwena? Siyaphila ngibingelele koswazi lapho e-studio baba. Baba. Okokuqala nje asibonge kakhulu indlela abasibekela ngayo iyona eyiyona futhi eyosilekelela isizwe. Bese ngithi mina enye yento engiyincoma kakhulu ilezi inhlelo enayisungula babu Alex ezikwaze ukuthi zive isizwe amehlo. Mhlawumbe enye yezinto okuyofanele yenzeke ilena ethi ngoba njengamanje ku100% wabantu abazalwayo mina ke sami school of thought singitshela ukuthi maybe u2.5% abantu
abazalwa abazala bagane, then bonke laba the rest imlanjwana. So sikumele ukuthi ke thina sonke mhlambe esiyama expect yesintu senze manje uhlelo lokuthi sihlangene siqonde ngqo umnyango wezemfundo sicela ukuthi isiZulu asibe yisubject manje esikolweni. Lezi zinto ekhulunywa yizazi lapho njoba nikwazile ukukelela isizwe isithathe manje ngoba njengamanje eSouth Africa asifundwa isiZulu, kufunda ngesizulu, akufundwa isiZulu. Uma singathatha isiZulu sibe yisubject mhlambe ku grade R up to standard 2 kube yiphase yokuqala bese kuthi from standard 3 up to standard 5 kube yiphase yesibili, then singathi nasithi grade 8 oku standard 6 to matric bonke abantwana abafana baphuma bayasazi isintu ngoba into ebaluleke kakhulu umuntu okufana ngabe ufundiswa kakhulu ngokukhuliswa indoda ngoba iyona ebayinhloko yekhaya. Ngeke ibe nembuzo ukuthi ngisho lemicimbi eyenziwayo yesintu yenziwela obani ngoba labantwana bethu bamantombazane esibazilekho sibakhulisa balulekwe befundiswe ngokuyiphatha bayiphathela obani inhloko zamakhaya zingafundiswe so isuggestion yakho lana profile leyo ukuthi i-education kumele ithathe isukumele lento njengoba dusho nawo ekutheni le family structure le bekade ichazwa ukuthi usibanibani wenza ukuthi ubaba njalo njalo ayisenzeki. Bangiqala la kuwena Dr. Nkobese ithini i-comment yakho la na i-contribution I think uhamba futhi amagameni abeshiwo uMoses phambilini nangu umhayisi. Okay baba umthana kubaluleke kakhulu nabaleli ukuthi lento sigcizelele njengoba lo babesho ngoba inhloko ubaba umama umzimba uma intombazane ikhula umfana ekhula kunaleya nto okufanele igcilwe kuyo ukuthi kuhlale and kuyiqiniso ukuthi abasekho baba emakhaya umntana mezayile umlanjwana umalume akekho umama uyedwa ekhaya. Le nto yokuthi umama asithathe isinyathezelo sokuhlala phansi nengane before ingane izophuma kubalekile lokho ngoba ubaba njoba ingane ikhuliswa uye engazange bebikho ubaba ukuthi ayazise ukuthi njoba umfana kubalekile ukuthi uzazi ukuthi ukhula nje ubheke kuphi. Sure. Ngikubona lana empunga le yokuthi uthi focus kumele ngabe iba seyinganeni zabafana. Ya sohlaza kona lokho kuyiqiniso sohlaza esingeke saliphikisa njengoba sibalulile ukuthi abantu besilisa ibona babavikeli besizwe sohlaza. Akufanele ngempela ukuthi kugxilwa kakhulu kubantu besifazane ngoba uma kugxilwa kubantu besifazane sohlaza laba bona ke abangafundisiwe bona bazokwenza njani. Kubalekile ngempela ukuthi abesilisa nabo kwenziwe isiqiniseko. All right. I see a tweet live like TK Tando as well. It seems abafana are left to grow up on autopilot like wild grass, doing as they please until they are handed over to their wives to shoulder, understand and forgive because he is just a man. Conversation yethu namhlanje ibuka la ekutheni as we celebrate ubuthina as Africans. Yini esingayenza ukubalansa the attention kanye nesupport enikezwa ukukhula kwengane yomfana njengeingane zamantombazane even amasiko enzelwe ingane zamantombazane awabafana awaziwa and yini engenziwa ukukhulisa abafana kubhekwe nezinto zesintu. My guest is uDokotela uNgobese kanye ke no Mr Mbanjwa. 0861 596 596 ngizothatha ubonga from Edenhauser. Sekubingelela bonga. Yebo sobona mthiyane njani? Siphilile kunjani kuwena? Ngiyaphila ngiyabingelela nezihambeli zakho. Amen. Mina ngibonga la eDenhauser ngokungiphume eside kodwa ekhaya. Yes. Ngithi mina inkinga esinayo mthiyane ukuthi siye nje endaweni ezamakhosi ezinobukhosi. Amakhosi akusabi khona ngisho imhlangano okuthiwa eyamadoda kuthiwe nje kuywa enkosini kuyohlangana namadoda adinga indaba zomphakathi noma kuyiwenduleni ukuze kuzoqala lapha iplatform kuze kube njena nje abafana bangakhona ukuseka amadoda ayayimela indoda nendoda ibheki kwayo sokwaphela naloko ukuthi ingane yomphakathi ingane nje manje uma uyikhuza wena usuxabana nomntwayo ukuthi ingane yami ubuye
So into ekumele ingabe iyalungisa amakhosi ngaba yilungisa ehlangene nawo ngoba ezinye indawo amakhosi zinamameya namakhansela amakhansela aweze ebantwini kuzodingidwa izinto lezi ezibalekile ukuthi ubugebengu ngizokwenza unikelo nje mthiyani ukuthi ubugebengu kuze khona endaweni ukuthi amadoda ayisaba ngoba abafana abancane ubugebengu endaweni amadoda asaba abafana abancane uthi wawuzongikwazi ubani amadoda wahlangana ngani aluleke ngane ukuthi izinto ezikanje zi-wrong ngeke akukho kungenzeka amadoda engakasukumi ahlangane njengabamnikazi bemili. Okay, I think now we are uyaqonda la ibheke khona lengxoxo. We had umhayisi saying ukuthi well, Department of Education when esithembele kuwena because labantu baspenda 5 days and close to 8 days 8 hours a day la kungafundiswa khona abafana, and then ke nango umlaleli wami la ubonga ezokhuluma ngendaba yokuthi well awavuke ama meetings akonkosi naseyinduneni nasemakhanselini as well nemhlangano yamadoda na solution. Yeah, mhlambe sohlaza nongangezwe nje. Yes. Isilo sethu uma mhlambe kungakhona uhlelo lokuthi uma kuye intombi nensizwa zibe khona ziye kofundiseka sohlaza ngoba into ebalekile ukuthi nabafana nabo bafundiseke kungagcini ngamantombazana. Okay, siqhubeka ne conversation yethu sikhuluma indaba yokukhuliswa kwabafana nesidingo sakhona kuzokwenziwa kanjani and isintu sibeka kuphi from the beginning of the show mawayilalela kwi-app noma uyibuke nje from ukuqala kwayo kwi-YouTube channel uzokwazi ukuzwa ukuthi yini eyenzelwa umfana wesintu ekhula okuhambisana nokulingana kokwenzelwa umuntu wesifazane. 0861 596 596. Right, conversation yethu iyaqhubeka and uma usungenile kwi-YouTube channel yeGagasi FM you will see amanye ama-video la sikhuluma khona ngezinto esithinta ke isintu. We are on radio njalo nje ngolwesithathu from 7 to 8 luhlelo lubizwa ngokuthi indaba yesintu. Ngizothatha uNomtha waseHammersdale. Sawubona Nomtha? Yebo sawubona baba Mthiyane njani? Siphilile sisi unjani wena? Ngiyaphila ngiyabonga baba ithuba bongena ukuhlezi usilethele obaba basifundisayo ngezinto sethu. Thank you. Ngibe ngilongizama kulama sendlule makuyi open line for the same topic so ngiyabonga ukuthi ngitholeke ukuthi ngikwazi ukungena namhlanje. Ngicela nje ukubuza kuba ngisababingeleni ngicela ukubingelela nezihambeli zakho baba. Yebo. Ngicela nje ukubuza kubona kule nyanga ezayo nje bengikhulisa umfana wami. So ngizwe ubaba ekhuluma ngokuthi umuntu othatha umfana amise emfuleni amnyale kubaba wakhe. Sithola ingane sibancane sihlala emakhaya so asina obaba bekhe empilweni zeingane. Ngicela ukubuza indlela yokwenza ukuthi njoba ngizokwenza ngikwenza kanjani and umfana uyagonqa yini naye isonto lonke njengentombazane mayenzela umhlonyane nasesicwini ngabe uyaya yini esicawini. Isintu sithini ngalo ngeprocess yakhona. Yeah, right, before bakuphendula yini ngisole ngazi ukuthi ubaba wakhe awuzukuminvite masiwenza lo msebenzi. Bangimtshelile kodwa abakholelwa kwizinto zesintu. Okay. Bakholwa. All right, sure. Ake sinangu Nomtha. Yeah. Sohlaza asiqale sibongo ukuthi bakhona abantu abakwazi ukuthi lesiko baliqonde njenganento ebalekile. Angiphinde ngiyibalule futhi ukuthi uma kukhuliswa umuntu usuke ezokhuliswa ngokomqondo bese kuyanxuswa emathongweni okuthi njengoba umntwana esekhulile sesifisa ukuthi ahambe kanje. Angiphinde futhi sohlaza umntwana kubalekile ukuthi usisi athola abantu azobethemba abazokwazi ukuthi bamkhulise ngokomqondo. Abantu besilisa okungaba nawo omalume bakhe bamdodise nomalume nabasohlaza bangakwazi ukuthi bamdodise bamfundise ngoba inhloso isuka lapho ukuthi afundise ukuthi njengoba sekulesigaba kufanele ukuthi aziphathe kanje asiye kulena ke sohlaza yokugonqa. Ukugonqa sohlaza kuukulinda ukuze uzothi wenzela lo msebenzi vele ukesimene esihlambulukile. Kubalekile ukuthi umntwana naye agonqe ukuze omalume bakhe mabekhuluma naye bakhulume naye ehlambulukile kuthi kufika isikhathi sokuthi kwenziwe lo msebenzi uhlambulukile. Kulena yasemfuleni sohlaza usuke yakosusa lela thunzi ngenkathi ezingcolisa kade ephupha bese lihambe nomfula. Mhlambe udokotela ungobese angabalula mhlambe mawukuthi ayaba khonani mhlambe amakhamba baba nawo
kodwa nje ngokwesintu Fanele siyazi agezwe. ukuthi ufanele ahambe Yes. ayekogeza emfuleni. Ngicela uyaphenduleka namtha. Yebo ngiyaphenduleka lokho ukuthi yasine esicawini uyaye esicawini Yebo, njengomuntu impela sisi uyakwazi ukuthi haye kodwa makuwukuthi aninako ukuqonda ukuthi leyo nto noyenza kanjani singakwazi thina ukuthi mhlambe nisithinte sinichazele ukuthi nokwenza kanjani lokho. Okay baba ngiyabonga ngina inamba yakho zokuthinta baba. Okay. No siyabonga kakhulu ukuthi sihambe kahle ke lo mcimbi. Sitshela ukuthi uhambe kanjani. Okay but ngiyabonga kakhulu. Ungakanani uBoyle wesikhuluma ngaye? Una 20 ufunde Howard la Howard College. Sure, all right. No, Yeah. siyabonga. Konke kuyashiwo umlekelele lana umqungephe ekutheni esintwini kuzomela ukuthi njengoba kwenzeka entombazaneni thi emfuleni kusuke sekugeza leyo nto leyo. Waseke sebuza ukuthi khona amakhambi nasetshenziswayo. Okay. Uma ngabe umntana ekhula uma ezoyiswa emfuleni ngokwesintu singakakhuluma ngaphambi isintu akusikho kwelapha amakhambi sikhuluma ngenyanga. Oh, okay. Kanti uma sikhuluma ngesintu sikhuluma ngokuthi umuntu wemfuleni ngoba eyingcolisile kanti ikhambi elimile ukudodiswa. Yeah. Esintweni ukuthi umuntu atshele ukuthi njengoba ubona uphupha akusona isifo esingamenza abe confused emqondweni umntana agcine akhathazeke ngokuthi khona into enzakala kimi but engingayazi ukuthi yenzeka kanjani. Ichazeni ke madoda le. Lo muntu usena 20 una 21 but lesi stage iseqeka ngesikhathi ena 11 12 usangakwazi ukwenza uma ukuthi awumenzelanga ngalesi sikhathi wayesemncane kodwa uyafisa ukuthi kuphelelise konke lokho. Sohlaza kubalekile impela lokho kodwa ke mina ngeke ngithi esimene sifana naleso kungabe wesilisa noma wesifazane mhlawumbe ekhalele kumhlonyana. Into ebalekile ngoba izilungiswe lento ngoba isuka isikhaleleka mhlawumbe ngokubonakala ukuthi ingane siyabambeka entweni ezithile. Okubalekile ukuthi ngaphambi kokuba bawenze lo msebenzi kufuna kube khona indlela yokukushweleza ukuthi sababudedengu sangakwazi ukuthi lento siyenze ngesikhathi esifanele. Uzokhumbula sohlaza ukuthi thina njengabazali ingane sinazo akuzona ezethu ezamathongo sizigadile indlela ekufanele ukuthi sizikhulise ngayo kufanele ukuthi sizikhulise ngesintu nangendlela ekufanele ukuthi amathongo uma ingane ifike esigabeni esithile siwazise nayo ke sohlaza kulesimo esinje aqala kushwelezwe eqala ukuthi ingane ingenile esigabeni esithile sangakwazi ukuthi sinibikele sangakwazi ukuthi ingane siyikhulise ngendlela ekufanele siyikhulise ngayo. Okay. Ngizothatha uSithembile from eGreytown. Sawubona Sithembile. Yebo sawona but Alex njani? Sikhona ngigcina ukuba lapho eGreytown igagasi la ngena ku 88.6. 0.6 yes. Siyabonga. Yebo. Nansi ingxoxo yethu la. Yebo baba, it's very interesting. Ngiyabingelela kuwena but Alex ngibingelele la ku baba futhi. Amen. Yebo ngimina but Alex nginabafana abawu3. I-first born yami in 21, i-second born ina 17, lo i-last born ina 6. Yes. So baba mina ngaye ngezwe kuthiwa abafana mawubenzela imbeleko abahlanganiswe embuzini eyodwa. Ngicela ukubuza ko baba ukuthi kuyiqiniso yini. Okunye ke mangabe sengibenzelile ke mina ke njengomuntu wesifazane kuphoqekile yini ukuthi ngenzelwe imbeleko noma kunesigaba esifikayo sokuthi kufanele ngenzelwe imbeleko? Imake wena ezumzali wabo. Yebo baba. Uma kuukuthi awenzelwanga usemncane. Yebo baba. Okay, mqungephe? Yes. Masikhuluma ngembeleko ukuthele nabalaleli sikhuluma ngosiko. Into ngeke uyijump noma ungathathwa uze uyofika eganeni umama nje bekhuluma. Uma kuukuthi yena akazange akhishwe ekhaya ngoba imbeleko ukukhishwe ekhaya komalume wakho uyiswe ekhaya kini kuba ukuthi kwenziwa imbuzi komalume bese kuba ukuthi kini bafike benza imbuzi. Sikhuluma ngembeleko uma kuthi akwenziwanga lokho kusuke kukhale ngoba lo muntu usuke esagxila esidini la komalume wakhe. Laba abantwana uma ekhuluma ngabantwana bakhe ethi abantwana bakhe babili kwenziwa bathathu okay kwenziwa imbuzi ezihlukene cha kwenziwa imbuzi eyodwa uma kwenzela umuntu imbeleko ngoba labo bantu abantu bakhe okudinga ukuthi abantwana bakhe labo wenza imbuzi ethi labantwana ngifuna ukubafaka isiphandla sala komalume ke ngithi nje akaphumile sala komalume wenza isiphandla siqondene nokuthi abantwana manje ngoba besisu sami kunembuzi engiyenza ukuthi ngibafakela komalume so imbuzi eyodwa all right uyaphenduleka ngicela ukubuza futhi ngani ungadingi Mengabe ngibanzela lembuzi kodwa nje bakuthiwa eneka umalume usika ohlangothini laka left
so bonke ngizobasikela ehlangathini laka left bese ngibafaka bonke emkhonweni esayidini lesinxele then emkhonweni wangaphambili ngoba nje umkhono ubona usuqala lapha phansi uyofika lapha isiphanda sukumselo phela isiphanda into sukuyuphisi kusuka ngesadini lesinxele ngoba umuntu kwenziwa kubo kusikwe esandini sokudla. Ngiyabonga pha. Alright. Siyabonga nathi your comments. And then on Facebook uBhenkosi Mondlane uthi izokhuliswa kanjani ingane zabafana ngoba ayiselusi ayisaqhathwa and ayisalidli nephaphu izona izinto kade kukhuliswa ngazo abafana ngisho izibuwo abafana bamanje abasalazi kwakusho ukuchaza ukuthi lichaza ke ukuthini. And so njengamanje uma nje umfana esena 10 usuke esenentombi and into leyo kumele ukuthi ikhulunyiswe. And then umkhombene Jimmy Memela saying ukuthi yes into ebalekile le uthi sikhulume ngayo kwi-Africa Day singakulahli okwakithi. And then ulo Vilakazi uma ingane yomfana ingahlawulwanga okwenziwe lutho kubokayise iyayenzelwe imbeleko kamalume ikhishwe ebufaneni idodiswe uma isikhulile. And indlela sichazela ngayo leyo. And then uFortune Qwabe ingane yomfana kubalekile kakhulu ukuthi ikhule eduze kababa noma ngabe ke anisathandani but ingane kumele isondelane kakhulu nobaba wayo ngoba akukho engakufunda kumama. That is why abafana abaningi bekhula baba maphara because bakhula ngaphandle kobaba ngezathu zokuthi abakhokhile or abondli. Lokho ke akusamele ukunake because ubulala ingane if ubaba efuna isondelane naye i-advise omama abayidedele kube ukuthi ubaba ozoyikhulisa ingane. All right. Ngizothatha omunye umlaleli ku 0861 596 596 kulolu hlelo asibuza imibuzo kuphela nje si ushare nolwazi lwakho as well. Ngiku Anonymous now wase Danhauser. Anonymous sekubingelela. Khona nkosami njani? Siphilile kunjani kuwena? Ngirazi kwethu. Sure. Ngibingelela nabo ba. Amen. Yes impela bakhuluma ngesihloko right mfethu kodwa la engiyibona nakho ukuthi ikhona la esala khona naku education isele lento futhi ngoba ngicabanga ukuthi ku schedule yesikolo tonyaka wonke kunosuku nama-hour okuthi namhlanje ilanga lamasonto. Ngifuna ukwazi ukuthi ku education ngalezo nsuku nangalawo ma-hour bona njani ngoba thina besikhula besazi ukuthi cishe kulesithathu umuntu nomuntu uya ku sport asenzayo abanithayo bayonitha abayodlala ibhola abagidayo bayogida. Yingakho namhlanje lezi ingane sizile beziyona because even esikolweni izihlalele incwadi from there iseva wasema-toilet zifunda nakubhema nakukinto because azikho into ezenzayo even noma ifike emakhaya azikho into ezenzayo emakhaya. That's why zicreate izinto ezingekho right ezikhula ngazo because of nabo abazali isikhathini esiningi yiyo lento abeyishuka futhi egcineni ingane yakasibanibani aseseyakamakhelwane sinesikhule ukwazi ukulusa even inkomo ezona ezakini uma ngabe zingene emasimini bokushaya ukuthi ubuyivukele namhlanje sakwazi ukuyenza lento leyo. So ngaleyo ndlela ngilike ingane zenza lento iphoselwa esikoleni. Yeah well ngajabula uyazi lo hlelo ke sithole nabo thisha because we expect a lot from them. Bagayida ama careers ba ama counselor ba ama psychologist ba ama phoyisa. So now sesolindele ukuthi bazi because remember ukuthi nabo labo thisha ba producer from wona lo mphakathi lezi ngane ezikhula kubona imaka ukuthi akwenziwanga kuyena ke kushuthi ingaformalize lento. Sohlaza yabona mawubeka kanjalo ukuthi na uthisha ayenziwanga kuyena lento kodwa ngoba ke uthisha ithemba singalibeka kuyena ukuthi angakwazi ukuthi ingane azicije ngendlela ekuyiyona. Indaba ngisole bafethu ukuthi mawubuka i-solution eqhamuka kubalelele behlukene nomunye uthena akubuya imhlangano yamakhosi amakhansela wa consultant nomphakathi nayo indaba ya education njalo so kusho ukuthi kahle hle ukukhulisa umuntu ngeke sakuthatha siyokuthi umthwalo womuntu othile sidinga ukubambisana la kunjalo. Okay so sengiqalile nami ukudlala ke eyami party ke njengomsakazi so nawe la ukhona wamukelekile ukuthi wa procedures vivaneni ngoba nangu Anonymous ekhuluma la ngendaba yokuthi well asiphose khona esikoleni ithini yakhe comment. Yes kukhona leyanto umthiyane okuthe safunda thina isikole kwakufaka kuthiwa khona ezenkolo or religious then into eyayithi ena ufundiswa ngokukholwa isonto. Ukhona abantu ababengakhonzisa emakhaya kodwa bakhula sebazi ukuthi ikhona isonto uma ungena kwiBhayibheli uyafunda and kungaba kuhle kakhulu uma ngase lento ingene ekhona ngoba izingane isikhathi esiningi noma umzali ekhona ekhaya kodwa ingane isikhathi esiningi sichitha esikoleni. Uma ngase kufakwe kukhona la okungalunga khona nokungalungiswa kube impoqo ngoba ingane ukuya
into eningi efundekayo manje umubuka ukuthatha ingane kuyise esikoleni mayibuya isibuya ifunda ugwayi ifunda ukubhema idla ama drugs umuntu uyabuka ukuthi ngikuyise esikoleni wena yini lokho uphawude osuba tholakala endlini usubabhema ibuya phi lento kube ukuthi sesikoleni ngoba ingane nikwisikhathi eside sokuhlala nje ingekho into ekwazi ukuyenza but mangase kufakwe njengento engathi isifundo kuzokwenza ukuthi mangase kuthiwa sisuka la siyofika esikoleni ikhonde sofike sifundise ngokuthi uyazini ukuthi akukho right akubalekile ukuthi uhlangane nomuntu nizokhuluma into ethi sekukhona umuntu utade wenu lo manifunda la fundani ngencwadi ukwazi ngoba enye into egcina beyinkinga ukuthi abantu mabehlezi phansi ingane nangalezi zinto ezisuke yiphekwa kwasemakhaya khona into ezazithi makuzopheka ukudla mthiyana kube ukuthi before kuphakela ingane na 11 years kufanele kungafakwa izipayisi ake kuphaka ukudla nje okuphekwe kwabiliswa before kufakwa izipayisi ngoba lezi yakhuthazo senzela abantu abadala ugcina umntwana efuna khona la esikoleni manje umntwana usewubaba la sokunento kuthiwa abangadlo cheese namhlanje iyona into namaqanda ibafethu ngicela ukuthi ngiyi-challenge nami ngiyiphosekini yabona because uDepartment of Education uzophendula athi yes kulungileke siyavuma kulesi sikole igoverning board sishilo sizobafundisa laba bantu bese bethi ke ziphi incwadi ezibhalile ukuthi lento yenziwa kanjani so i-challenge kunina ke nina enizazi sesintu lolu lwazi lifakeni phansi so that izokwazi ukufunda liphinde futhi nilirekhode kuze nibathole labantu la bekhona baku YouTube baku TikTok baku social media kona wonke lama platforms le information ayitholakale so that si nani contribute ngokwenza kwenu ngenhlanhla enkulu ke Sohlaza amakhehla anayo incwadi esihloko sithi yokukhuluza ukhokhobe ekuyincwadi Sohlaza ekhanda yena umuntu omusha uyabona izihloko ezikhona zihlabahlose kakhulu Sohlaza ziyabakhanda impela abantu abasho ukuthi uma ingane entombazana uhamba kanje uma ingane yomfana uhamba kanje nini isihloko sencwadi uyokhula uzukhokhobe sithola leyo ncwadi leyo and itholakale futhi no arts and culture itholakale ema library and then kube khona ne-online version yakhona easy translate futhi nasesingisini because into ezoba driver eyokuthi makuthi abekho familiar ngomageba ukuze ikwazi ukutranslateeka okay khona la siyakhona all right sure indaba on Africa Day sikhuluma ngokukhuliswa komfana sure ipage on Facebook lithi indaba with Alex ubaba Mdletshe uthi kufanele kulandelwe isintu kusukela ingane izalwa kwenziwe yonke imicikilisho yakhona ukuze kuthi mangabe umfana engena ekuthombeni nomphakathi nawo ube ufake isandla ekukhulisweni kwakhe. And then bese kuzoba ke uSol Twala zothi ave kubalekile ukukhuliswa komfana lokhu ngikusho ngoba uma umfana engakhuliswanga ngendlela ziningi izinto ahlangabezana nazo empilweni. And then Sizwe Ntshaba yes ulalele via app Alexandra Egoli but originally is from Msinga eBathenjini. Igast yami ungobese kanye nombanjwa sikhuluma indaba yokukhuliswa komfana uthi isintu Sithini okungenzekanga ngokwesintu ngenxa yenhlalo yanamhlanje sizokwenza njani ke namhlanje ekutheni simkhulise lo mfana ngoba yena ozoba indoda kusasa khona umyimlaleli oshilo wazothi abantu abaningi abakhoza icrime nabahlukumezayo abafana abancane kodwa nganxotha amadoda nawo awana ukhiye kugcina sekuukuthi ke zifa ngamvunye sanga correcta yini siqale manje into engenzekanga 0861 596 596 ngithatha uphilane nawo eThekwini shosho Philani yebo Alex Mthane ngiyabonga kakhulu siyabonga nazo ngethuba ngiphinde ngihle nakuyivakashi zakho ezidotisayo kakhulu ngizocela ukubika la udaba lami bangisize bangidodise mina ke angikaze ngadlula kulesi sigaba siphupha ngazi ngabona nje ukuthi khona ekhona kumina ukuthi kuphume ingane okokuqala kwami ku-engage nomsifazane ngangazi ka into engage naye kwaphuma ingane le esenginayo manje umbuzo ngakhumbule ukuthi zona emnyama ngaka leso sikhathi ngangina 18 ngaphazana usesesikoleni ngisesesikoleni ngangenza matric futhi ngaleso sikhathi sure manje njengoba ngingazange ngiphuphe ngicela ukubuza ukuthi akukho yini okonakala noma mhlambe kungamele nginiseke manje njengoba sengimngaka nje futhi nobaba nje umuntu kade ngekho ukuba yimina nje ngikwazi ngalezi zinto zama video zokugqugquzela motivational speaker kanje ukuthi umuntu kumele abe njani all right Sohlaza umne wethu uyazi ukuthi Sohlaza abanye abantu baba nenkinga neyawo nje amaphupho othola ukuthi akakhumbula lutho olwenzekile emelele
mhlambe kusengakasichazela ukuthi akukho yini la ake aqaphela khona ukuthi kukhona into angayiqonde ekseni ngoba amaphupho mongawakhumbuli ngeke ukukhumbule lo mzuzu ngenkathi kwenzeka lokho. Kodwa ke into ekubalekile sohlaza uma kuukuthi izinto zakhe mhlambe khona lengaziboni khona kuke kubaleka ukuthi uphuma uhambo yebantwini mhlamba abakwazi ukuhlola mhlamba bazofike bayibambe lento ukuthi wena kukhona isigaba ongadlulile kusona ngoba abantu abaningi sohlaza ukuthola ukuthi umuntu ubambekile empilweni akaqonywa zintombi akwenzeki lutho ziningi impawu esingazibalula othola ukuthi zikhalela lesiko leli ukuthi alilungise mhlambe ngafanele ukuthi aphuma ahamba aye kobheka ebantwini ukuze kutholakala ukuthi ngempela yini kufanele ukuthi ayenze. Bengithi uzoyibala lemlakelelilo yokuthi nakhona ukukhula komuntu abantu abakhulu ngendlela efanayo. Ingakho singeke sisho ukuthi intombazane ingena kwi stage at 13 abanye abantu badelaya abanye kuba earlier so in case kwi case yakhe nje kungenzeka ngoba wayese kusona iage yokuvuthwa u18 lowo so kungaba yilokho but mayibona yena ukuthi akudingi lutho then angahamba ke ayohlola uyizwa kanjani leyo wena Phelani? Hayi ngizwa kahle impela hayi ngiyabonga futhi yacaca ihlalo bala uyibalile futhi naleyo ngakukhumbula amaphupha ngakukhumbula impela kuningi nje kwesintu nje ekushoda ukubona kodwa ke ngesimo sokuthi ke kule mpilo esiphila kuyo njengamanje kunabantu abathi basiza abantu kodwa hayi ngoba benesipho sakhona ngoba sebebone mhlawumbe ukuthi hayi into esematheni la ngazi ukuthi imali bese umuntu wahamba echitheka imali ugcina usengenayo imali ngalesimo esikanjalo kodwa ngiyezwa ke ukufuna ngeke ngizolokhu ngizamile uyasiza kanjani Phelani mangabe sesiqeda la lezi insizwa zizoshiya inamba zazo khona incwadi enye ama guest yami ethe ibhalile ebeka isigaba nesigaba sokuthi umuntu ukhula kanjani wentombazane nomfana mhlawumbe singakulekelela nawe ukwazi nokukhulisa yakhe ingane. Bayi ngabonga kakhulu. Uthatha inamba egcineni. All right, no sure. Siyabonga. Sikhuluma ngani namhlanje? Sikhuluma ngendaba yokuthi abafana bakhuliswa kanjani. Siqala sikha phansi ekutheni mawubheka lokhu kuthiwa amadoda enza ukuthi kufanele ukuthi alekelelwe kanje. Mhlambe kwesinye isikhathi kusuke sekulate kakhulu. Ake sibheke ukuthi akukho yini ama stages esiwamisayo njengoba iattention yonke isibheke ekukhuliseni umuntu wesifazane. Ngizothatha uzixhugele kandengezi. Yebo zabona? Yebo sikubingelela usekakazini izixhu. Ukhuluma nozoxhokelo ngomncibisibongo. Yebo Mzelankatha. Besacela ukukhononda la kubeka ngolabuvu lo uncanyana mhlambe nami ngendlela lami ngibona ngawa nami ngomfanyana osaphula yabo lonto leyo. Mhlambe ngithi mhlambe mina ngendlela sengikhulume kakhulu sacela ukubingelela koba khona la. Yebo Mzelankatha. Yabona ukuthi ama stages esiweqala kanjani? Ishada inkinga. Inkinga yami la ngendlela mina mhlambe ngibuka ngayo. Mhlambe akulahleki from le emumva ngendlela mhlambe sikhula ngayo mhlambe izinto ezincelayo njengamanje sesimela amabhodlela yabo lonto le ngendlela esenza ngayo manje sebese noma yini. Ngoba akuselona phela izulu lesikhulu akuselona ulimi lebele kahle. Mina ngendlela engibona ngayo. Ukuthi ukonakala ekukhuleni kwabantu besilisa. Kusukela esazalwa umuntu ukuthi ukunganceli ubisi lika mama kungaba nomthelela lapho. Ngendlela engibona ngayo manje ngendlela esikhuluma ngayo njengendlela esiza ngayo. Okay. Ithi ngizwelana ukuthi sithini isintu. Ngiqala la kuwena Mqungebe nangethi uyayilungisa uzixhogele la. All right. So asikubalule emthiyana ukuthi njengoba esho yena kubalulekile ukuthi sikholwe ekutheni umuntu mayitete umntana vele kufanele ukuthi umntana amncelise ngokusho kwakhe ngoba uma kukuthi sekunamabhodlela mhlawumbe ubona la kuyilahleke khona but esikhathini samanje kufike la okuba nezifo ezikhomba ukuthi uma kuthiwa akafanele umuntu ukunceli ngoba udokotela bakucheckela besilungu bathola ukuthi akufanele uma sithi isintu isizulu sincelebeleni kusho ukuthi ekhaya lapho okhulela khona ila okufanele ukhuliswe ufundiswa khona ngisho nomuntu mayithola umntana eqala ukuthola umntana kunabazali abasuke behleli phansi na bembheke ukuthi ulele kanjani manje uyabona nje ulele ngayo ukuthi ayikho right uyazi ukuthi umthiyane emfaneni umfana ekhula kunale yanto engumthambo lo oba
sendukwini owawunqanyulwa ufaka usiba le nto leyana mthane yayisho ukuthi umntwana wenina njengengqwele makhulu engqwele khulunywa umuntu osuke ephethe abafana makwelusiwe le nto uma uqabula umthambo uzofaka usiba ishoba lenkomo ubopha izonqamukana yayisho ukuthi usiyaqala ukuhlanga ngoba yengafuni ukhale kodwa kwangethi ukuthi uyahlukunyezwa kunezinto ezinye okuthema kufika isigaba sokuthi singene emalungelweni kwaba ukuthi ziyasilimaza isintu egcine kwenza ukuthi kuphela kuba ukuthi sibe zinsizwa. Yes, Dotela Ngobese nomnumzane umbanjwa as well. Siyabonga kakhulu. Ngithatha ke uLucky now from Mtuba. Lucky? Kodwa kunjani? Siphilile kunjani kuwena? Hayi ngiyaphila. Sure. No, ngibuze la wengane zakwethu ukuthi sizingqwele sisuke senze kuyikhona uma sizothatha abafana nasumbona umfana usethombile nakho usephuma nezindunu useyimila negilwana bese niya naye emfuleni wabhelezi bese ahanze libandla ligama emsazweni ukuthi ahlole isida sakhe ukuthi sizokwazi uku-afforda ukwazi ukumelana nokushaqana ukuthi achithelela emanzini uma sitanda ukusho ukuthi umfana ufuna sengathi engalashwa nasivika ukusho ukuthi vele iqanda umfana lokushaya ngabe akukhona ukuthi mhlawumbe abantu bayahlukunyezwa ngizolalela emsakazweni namhlanje. Siyabonga kakhulu Lucky. Uthinta Sohlaza into ebengithi ngifuna ukujobelela ngayo kumqungelwa. Lento akhuluma ngayo Sohlaza ingqwele kumsebenzi wazo ukuthi abafana zithi abayikinyi inyoka uyabona isidoda mawukuthi siyantanta Sohlaza lo umfana usuke nenkinga ukhumbule phela Sohlaza ukuthi uma sizela abafana kufanele ukuthi imizi yethu ivuke kusasa kanti akukona ukwakha izindlu kodwa makwenziwa into efana naleyo umzali uzokwazi ukuthi ingane ayilaphe kuze umuzi wakhe uvuke kusasa. Sizwa kahle. All right, singithathe uqiniso from Chatsworth. Qiniso sobona? Sanibona ninjani? Siphilile bhuti, unjani? Ngiyaphila. Ngibingelele Dotela ngibingelele noMbanjwa. Amen. Angiqale ka education ngoba ngingumuntu oka education. Ukukhuliswa komntwana noma umfana kuyake baye bakhulume ngako othisha ku LO and like bafundise ngokulingana ukuthi ke intombazana iphathwa kanje akwenziwa lokho nalokho. Kodwa icrisis esesibhekene nayo manje lento icishe ifane nalosuku lanamhlanje ukuthi bekufanele ngazi ukuthi ingaba iholiday la kuthiwa khona mhlawumbe kuno 7 days okukhuliswa kwabafana kuthiwa abafana kuphela bazoya esikolweni ngaleso sikhathi ukuze bathole lonke ulwazi. Ngiphinde ngicaphune nase kumlando nje the Nguni nation ukuthi if ubuka amandebele ubuka Xhosa and kuba uXhosa kube uSwati kube amaZulu abantu like abanolaka kakhulu kuba amaZulu like than other amanye amalo amanguni nation but if ubuka ama cultures akhona the missing part yokukhula komuntu wesilisa kuma when it comes to the Nguni nation amaZulu kuphela angasayenzi if ubuka eSwazini it's because mina ngumuntu okhulele in both sides. Yazi sinqiniso ngiyayithanda indlela oyibeka ngayo lento yakho kuzomela sibuye siqhubele le conversation sengishawa nje isikhathi but I think ngiyayibamba and I appreciate ukuthi uvela ka education and then wazosichazela khona ithought abeza nayo la I think kuzomela siqhubeke nayo. Siyabonga kakhulu nakubalaleli bethu nje ngicela usinike inamba yakho ke Dr. Ngobese. Okay ngitholakala ku 078 191 1010 078 191 1010 na ku Facebook, Instagram, YouTube Dr. Ngobese. Siyabonga kakhulu Dr. Ngobese. Right, imponga isintu? Inombolo Sohlaza 078 959 1894 kube u071 627 6343. Siyabonga kakhulu. Mawufuna ke lencwadi yakhe echaza ngokukhuliswa komfana nentombazane uzomthatha kuyona ke le number. Thank you to ama guest ethu uDokotela Ngobese as well as umnumzane umlekeleli Mbanjwa. This is Indaba Yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku.